Okay, sanibonani. It's another video namhlanje. Another tip for videographer and photographer ubukela le video right now osekhaya osemkhakheni. Bafethu, let me introduce myself just in case uyaqala ukubona, uqala uhlala nale video la on YouTube. Igama nguZakhele Ngwakanxumalo. I-company engiyiphethe as a CEO Imsoco Rockers Production. Imsoco Rockers Production bafowethu sikhona endimeni for 25 years. Sikulendima for weddings and corporate events. So basically bafowethu ngithasibhekisane la uzo comment lapha kuma comment ukuthi wena yini ekikusize. Cause kunale nkinga le esilimazayo esingayibhekile as ama videographers nama photographers engithi ake ngithathe leli thuba ngithi ake ngiaddress or ake sikhulume sisonke ngabe ukuthi ngiyikhuluma ngedwe ngathi ngusiyazi cha ngizobeka nami engikubonayo ukuthi singakulungisa as ama professional videographers and professional photographers bese uthi ke nawe ke ubeke wakho umbono lapha kuma comment section uthi wena ubona kanjani yipi indlela yokulunga kwezinto la ngibona khona ukuthi engathi sinenkinga khona sama videographers and photographers in South Africa noma ngithi in Durban and surrounding. Bafowethu sekukaningi kwi-journey yami ka 25 years ngenza lo msebenzi ngithi mangikhuluma ne client a potential client if angayibeka kanjalo uthothi umuntu ufuna ukuzobook iservice akhale ngokuthi hey ama photographers akasakawathembi ama videographers akasawathembi khona le language abayisebenzisayo ekuthiwa abashuthi thola ukuthi ama client wethu awasabathembi abashuthi kwenziwa yini nalokho mawuthola ukuthi uyabuzisisa ukuthi akwenzakaleni athi I did have members so before but umuntu bengishuthela umembeso angitholanga lutho angitholanga sithombe angitholanga video kubhlungu ke bafowethu sisendimeni ukuthola ukuthi kusana bafowethu abasaba nenkinga ezifanayo nalezi ezenzakala emkhakheni ukuthi iclient uthotha adolenzela iservice uthotha alithola ngalotho lokho ke mina personally ngikubona kusilimazela iindustry kwenza ukuthi iindustry ethingakhuli kwenza ukuthi laba abantu abama client esithi babelungu bethu bangasithembi manje ngephutha lomuntu ongamazi ongakazi uzumbone ongamazi nokuthi industry iqale nini ongamazi noma uyenza lento full time noma uyenza part time noma just a hobby kuyena kodwa usefike wamosha kodwa engeke ngikusho ke akekho umuntu engicabanga ukuthi ufika athathe igear akhipha ama cameras either you do videography or you do photography uhambe uyoset up ngenhloso yokuthi umoshe angikholwa ukuthi khona umuntu ongathatha imali yomuntu ngenhloso ukuthi uyamosha. I don't believe in that but into engiyicabangayo kukhona ubudedengu obukhona kuma videographers nakuma photographers at some point engithi ake sibhekisane ukuthi to avoid lezi zinto ezinjenganalezi siz avoid kanjani uze sikhule sonke siye phambili uze singathi masithi siyamarketa thothi manje ngisho iprice osukuthi uyicharge obonayo ukuthi ngokwe level ni understand abafowethu sinama levels angafani angasho ukuthi bafowethu ake ngithi bafowethu nabo dadewethu ngoba phela kunana abantu besifazane kule ndima le as much as kudominate kakhulu abantu besilisa kodwa abaningi abantu besifazane abama videographer nabama photographer in these days angabe wathi ngiyababandlulula cha ngikhuluma nawo wonke umuntu ophatha igear nje in terms of video and photography. Mina ngithi ngizoshare mina ukuthi kwimsoco Rockers Production ku 25 years sikhona endimeni asikaze silahleke lo msebenzi weclient ngithi akubona ukuhlakanipha kwethu nokwazi kwethu ngathi sazi kangcono kunabanye cha kodwa mina njengomuntu o lead production kunezinto engiqikela kuzona okuyizona ke kule short video engifuna ukuzoyishare nawe wena oyivideographer nawe oyiphotographer uthi mhlambe nawe if you can try this and implement nokunye kwakho ozobucabanga to save kunento engeke nginotice mawushare inkulumo nama photographers ufike uhambe wenza wedding mhlambe wenza wedding in Palito
noma wenza wedding kwamasho sa wherever la usukade ushutha khona lento ekuyenzeka ukuthi mawubuya ukhathele uthatha igiya uyayibeka uyavuka ngakusasa uxinwa wokunye usubhizi awusabuyeli kulo mcimbi ade ushutha ngokusheshsha kuve ngene enye into uphinde uthatha amakhamera uphuthume uyoshutha leyo nto bear in mind wena uthi awaka backup uyayibona ukuthi iqalaphi inkinga wena awaka backup ilutho uthathe ngokuthi space sikhona mawubuka isikhathi uyafika umcimbi uyakuona ungaka backup lo munye uyafika lo munye uyakuona usumuthi sesiyakushaya ispace what do you do kune footage or kunama pictures ongaka wakhiphi wa backup ngiyengicabanga ukuthi iphutha lokuqala liba lapho right ke ake ngithi number 1 bafethu uze inkulumo yabe bemfishane ingabinde kakhulu ake ngithi number 1 manje ushutha umcimbi womuntu bafethu awubuye noma kuthiwa ukhathele kanjani backup same time ufika mawenzekile wabona ukuthi hey ukhathele ngalendlela ngoba abanye benu bayaphuza first thing in the morning before you do anything backup umcimbi osushuthile is either a video or isithombe backup mfethu tip number 2 asingathi mas backup lemcimbi yabantu usebenzise one source ye backup njengoba ngikuyisystem la istudio semsocorokas angithi mangifika ngifike ngibackup la kule system kuphela ngifike ngibackup la ku system njenge main system ye editing bese ngibackup kuma extra 2 wama hard drive same footage kusho ukuthi footage yami sihleli endaweni ezu3 imain 2 extra hard drive okubackup umsebenzi wabantu iba novalo mfowethu noma dadewethu ngento ye client iba novalo musuba too comfortable because le system into ze technology lezi electronics njobe isebenza njengamanje idlala ama slide as I'm speaking ngingayi shut down ade ngibackuphile kuyona only to found out ukuthi mase ngiyi-own ntambama noma ngiyi-own kusasa ekseni ayisasebenzi lezi zinto azireport bafethu mayizojama zijama instantly uyicisha igrand isharp right only to found out lento isicrashile isicrasha ne-footage yomuntu phakathi uthi lo muntu wena umcharge 20,000 nomcharge 25,000 nomcharge 30,000 uyishuthe kahle futhi footage yakhona athi konke wrong oyenzile esayithini uyaziqhenya nawe ngomsebenzi owucollectile neteam yakho but the thing is usubackup kwisource eyi1 lo msebenzi wenze njani ke manje uyasilahlekela usukulahlekela uthini kulo muntu ongasenayo imemory ni understand ukuthi ama level ama weddings awafani bafethu kunama low budget weddings kunama medium class kunama high profile weddings ayikuthiwa kube nenhlanhla wathola a high profile client leli client leli liqashe izinto ezizoba once off emcimbini wakhe mhlawumbe ulanda ama bike or ulande limousine or ulande lezi imoto zabe ngathi ama garage you know those high profile weddings even the venue ekushadelwa kuyona top notch top class all that footage you don't have it ubudedengu lobo bafethu obusuke benzakala ukuthi umuntu ubackup into yomuntu uyibackup kwisource eyi1 ngoba ungayibackup kwayona le hard drive obackup kuyona you can't trust it 100% so iba novalo ubackup at least 2 sources kuya 3 sources uthi ayingibackup kuma hard drive ayi3 kukancane mfethu uthi ungafelwa ama hard drive awu3 hayi kwawena ubudinga uhletshela imbuzi ebomvu neyelo mawuthi khona akukwazi ukuthi ungafelwa ama hard drive awu3 at least une footage safe kuleyo hard drive kwa crash by mistake or ngekuthi awazi kwenzakaleni at least you go back to your backup uthi mase uthole enye system
you install your Windows, ufaka ama software yakho, then usuna footage, uqala phansi edit into yomuntu, udeliver umsebenzi. Bafethu asilungiseni lento. Kubhlungu in 2025. In 2025 uthi usathola iclient elikutshela ukuthi bangigilila abashuthi. Akumnandi bafethu. Asingalibali ukuhlekana ngoba ekugcineni kosuku silimala sonke. Ama client ayaxoxa, ama client they sharing on social media. Iya trenda lento uthi video kabana iphumanga, hawu ningifundiseni umshuthi asatholakala izithombe, aningifundiseni umshuthi video yami ayisatholakala. Iyasilimaza sonke. Ngale nkathi trenda lonto ku social media. Usisi wami ushutheliwe wakhokha yonke imali kodwa azathole lutho. Uthi uyabheka ushutheleni nosisi wakho. Thothi sekuphele 2 years azathole lutho. Ayikho iproduction bafethu serious esile engahlala nomsebenzi weclient unga-edithiwe wawupackage wawubeka walinda iclient. Enye into futhi lenye bafethu enye point lami lesithathu. Akumusa ukuthi uedit umcimbi womuntu ngoba nakhe sewufuna. That is totally wrong. You're running your business as an amateur. Stop that. Musuba amateur. Excuse, musuba ihlathu wena. Edita umcimbi womuntu isho ukuthi ibalance akakabi nayo. Estudio sakho iba nendawo obeka kuyona imicimbi yama client akho salinda ukuthi akukhokhele. Edita, printed a photo book, designer, do yonke package yomuntu ibe ready uyithathe uyibeke eshelfini lakho. La istudio nje esemsoco Rockers nawo ama-shelf. Ama-shelf lawo. Awukupheka imicimbi yabantu esuke isi-ready, esesishuthile, sabuya safaka kwi-system, sabuya sayi-edita, sa-design i-photo book, sa-printer, sa-packager, safaka yonke i-packaging yakhe bese siyibeke eshalofini. Ngeke zilahleke lonto. Never. Manje ubunye ubudedengu mangithi ngiyabheka ukuthi kwenzakala kanjani lento. Ngithola ukuthi unifike nishuthe, nithathe nibeke kwi-computer, kuhlale because iclient alikabi namali yokuzokhokhela ibalance bese thatha into yalo. Uzilimaza wena ekugcineni kosuku. Ngoba mase crasha leya system. Ubani usenkingeni? Uwe. Ususenkingeni. Ubani osudicilela isithunzi seindustry, ususidicilele sonke ngobudedengu bakho. Musa ukuedita into ngoba isifuneka. Iclient lakho let malifika selizothatha into yalo uyikhiphe eshalofini into yeclient ulinikeze iclient lakho. Into okudala i-ready for your client uze sibalekele lento bafethu egcina sidicilela phansi sonke. My video nama tips ami ibilapho ungakhomenta ke nawe ukuthi wena yini ekikusize ukuthi ungangena enkingeni yokulahlekelwa ama footage nokulahlekelwa umsebenzi wabantu. Thinta lapho kuma comment, ucomment ubeka wakho ama point ukhona nozobona le video nozofunda kuma comment akwazi ukuthi asizakale ngoba ekugcineni kosuku ukushareisha information bafethu ukuthi yini thina esizile nalabo basafika endimeni yokushutha bazokwazi ukuthi bacoshe kobhuti abadala ngoba sobhuti abadala beindustry. Akuvele lokho sobhuti abadala bafethu kuindustry u25 years experience awudlali. Anyway ke please uke mfowethu mawuhlangana nale video please subscribe, share, comment, sibone ukuthi sikhula kanjani sisilokha kancane kancane mangithola ithuba ngilokha ngivela nama video ukuthi ngithi ama tips ami azoba kubantu asishaya nabe service abama productions mphinde ibe kuma client ngiphinde ngiadvise nama client ngwabhe otherwise Msoco Rockers production ikhona kwabayidingayo a professional production company being in the industry for 25 years. What we do professional photography, we do professional videography, we do professional sound system from 100 people to 5,000 people. It's our capacity. We sound system esenzayo and PA system. We cater every event, weddings and corporates and other events that lawa akhona. We also do projector screens, LED screens. We do live streaming professionally, multiple camera, TV standard setup. So it's up to you what you're looking for. But Msoco Rockers production, it's here for you. We can assist with all means ukuthi umsebenzi wakho ube so professional. Msoco Rockers production ungasithola ke ku 072 595 9977 082 5352 400 bese kuzoba i-website ithi Msoco Rockers
So it's www.msocorocast.co.za. I-email address ongasithola kuyona sibambe ku info@msocorocast.co.za. Danko, we'll see you on another video. Dank.